Mama, uphilile kodwa? Ngiphilile ngawe baba unjani? Ukukhathala nje mama, yabona njengathi umuntu engavela ageze adle bese iyalala-ke emva kwalokho. Hawu, indaba manje mama? Hayi lutho. Hayi kanti mama ngiyakwazi, ngisacela ungangenzi isidima abantu. Ngathi ubaba usehleze buye ekhathele nje. Ubuye ageze adle alale. Ngabe ubaba usekhohliwe yini ngami? Bavisi, ngisacela ungangiqali bandla. Ngisho ngoba ngisakhumbula ngisagcina ngikuthintwa la ekhaya. Njalo bengithi adlala umdla abantu ababili usinobaba uvela ekhaya ukuthi ukhathele. Vele ngisuke ngikhathele. Hayibo, njalo yini baba wena usuhlezi ukhathele nje? Wemavisi, kanti mina ngisebenzi njalo. Fanele phela ngihlezi ngikhathele njalo, uba vele nami ngisebenza njalo. Kuyafana, ngisho ubabe nga-off. Uyahamba ephuza amabhiya nabangani bakhe kuye sipheli off yakhe. Yazi uba nginakho seqala ukungikhathaza mina manje. Uqonda ukuthini kumina Mavisi? Uthi mina ngiyakushithela? Engikushoyo nje ukuthi ngumuntu esinami. Nginedingo njengabo bonke abantu besingamela ngaphandle. Nami ngiyadinga umnako. Mavisi, ngithe hayi namhlanje ngikhathele. Nini? Hayi Mavisi, angingathi ngikutshela nawe ungitshela ibhasi nespecial. Ngithe mina hayi namhlanje ngikhathele. Ukuthi nini-ke wena uhlangene nalokho siyezwana? Ya, into ongayenza nje ukuthi uhambe uyongibekela amanzi okugeza, ngiphumule.